Sesixabene nawe wemngani thina besithandana saqhathwa ukisi Sesixabene nawe wemngani thina besithandana saqhathwa ukisi Usungabula kanjani mawenza njena Usungabula kanjani Usungabula kanjani mawenza njena Usungabula kanjani Usungifakula emlonyeni Usungidlisa amathambo Usungifakula ukisi emlonyeni Usungidlisa amathambo Isilungu baba Umasanda namele senze Angwata matomutu Angwata matomutu Noma ngamthanda kanjani Hey boss, nifuna Mariamira. I come from Tanganyika, other side of the river. When the birds fly backward, keeping the dust away from your eyes. Oh, you take me for granted. Where's my money? Where's the cocaine? I give you a lot of cocaine and no money. I'm not here for joking, man. Where's my money? I'm here to work for my children. Hey. I'll pay you. Hey, you idiot. I want my money. Please give me How chance. long? 1 month. 1 month. Please. How long will you owe me? The congregation will help. I want my Please. People in the church, Pastor, please. I'll shoot you Please. in front of the church. 1 month. Lona ke kusedolobheni elikhulu ekwaziwa ngokuthi yigoli kugcwele yonke inhlobo yobugebengu lena ngisho nabafundisi imbala baziphendula zona igebengu ungathi ungazelele nje uthola umfundisi esekubamba inkunzi wena phela utshela ukuthi umfundisi kanti umkhulukuthi wesigebengu Lona ke ngumayo umfowabo kaMadluphuthu umkhulukuthi wesigebengu esidala Insola boye yangoqo ubala kwakutshontshe imoto Yena leli. Uzandla. Hello. Sure. Kunini nginifuna? Sikhona. Ya umugabelo umngane wami ubuye eZimbabwe. Umgabela. Kunini akhala ngempahla. Ephuma umgabe. Ngilanda lethu baba. Samba sodi. Senzele into fonto. Ngeke phela lapha. Siphatha nice. Abangani bakamayo bonke abantu abaphuma emazweni abantu abaphuma ngaphandle obheke nje manje sibabona sebengena lapha ezinyangeni bayofuna umuthi phela umuthi wamadoda Teve. Utshelele umadala kunikeza umuthi wenduku yami. Ngena. Boa noite, papá. Bandeta. Tudo bem? Se api. Estava a pedir remédio para fazer crescer minha pizza. Ini? Remédio para fazer crescer minha pizza. Utshelwe ubani wena ukuthi ngisebenza ngalezo? No, pai, eu vivo aqui around. Disseram-me que tem esse remédio aqui para fazer crescer pizza, pai. Unayo imali? Tem. Imali. Ok, pai. nangu babudlamini uyishaya sanyanga kanti naye akazilutha impela yonke lento akayiphethe uyilanda kule yenye indoda abathi uSipho Uyabona ke ndoda, uyabona ke ndoda. Lo muntu lo ufike utshani, uthelela amanzi. Uma ukhula, usifike emaqeleni, ungapi kakhulu yabo. Ngoba wakhohlwa. Inkinga yakho le. Uzokhula uzushaye phansi. Angeni ke lapho mina. Vou cortar. Tudo vai estar nice. Obrigado, pai. lona ke uNomsa uyintombi kaMayo uma kukhona into akayifunayo uvele nje abamba ucingo afonela uMayo umoya wakhona uveleza ngokusheshsha eseyiphethe yonke into akayifuna uNomsa Ukuphi? Johannesburg. Sure. Akuna grocery la endlini baby. Grocery.
Hawu, uNomsa usefuna ikroza. Hayi, uma yophela kahluphi, uvela phoseke khona esupermarket. Ayobamba inkunzi, abuye nayo yonke ikroza, nayo yonke into akayifunayo uNomsa. Phela phansi angibheki. Buya wena majaza. Bala. Masahabi buya. Lezi nkukhu lapho. Balana, sheshe lapho. Kakho. Sebenzela abantwana bakho. Pakisha. Njengoba sazi-ke ukuthi ubugebengu abukhokheli, phela nomayo bagcina sebemtholile. Kukhona isigebengu esikhulu, uStux, wavele wamhlasela umayo, wamgwaza waze wadindiliza, wafa kanjalo-ke umayo. Ngangivele ngasho kodwa ngathi imali yelotho inebhadi. Awubheke nje ukumadluphuthu sekuyahluphekela bandla. Sekufunana noyise lonke idolobha leli. Bheka phela ngoba nonkosikazi sokubalekela nengcebo yonke leyo yavele yaphela. Hawu ngiyamzwela umadluphuthu bakithi. Amen. Ndetebele kwisibhimbisa lapha. Nizwile kodwa? Ngizwile. Ethi bekame ngapha ngakini. Bekame ngakuwe? Yeah, ngizwile isound beyiqhamuka ngapha. Ja. Cula ingoma zethu ezimnandi kangaka uyafika uyaphima. Angithi ufuna ishaye kule mali. Oh. Hey. Angekaza ayinuke. Sanibonani. Yebo. Awu masenibala imali niyibala nodwa kanti besicula sonke kumnandi. Ubani loyo kanti? Ile ndoda besibhimbisa ngenkathi sicula. Bonye nibhimbisa. Oh. Cela imali yami. Uyaphima kodwa cela imali yami. Joyela kazi. Joyela kazi. Ya. Sebenza kanzima kanje. uMadluphuthu lona wagcina samtholile phela ubaba wakhe khona edolobheni elikhulu laseGoli. Hawu kodwa ngoba igazi phela liyezwana noyise wamukela abandla bagcina sebebambisana sasibabona njalo sebehamba bobabili beyofuna umsebenzi bephanda namatoho phela babebuye bethole namabhokisana bethengise kuze bathole okuya ngasesiswini okokudla phela. Abanenhlanhla ke bathola umlungu obaqasha ukuthi abagada ama-toilet. Okay, so you heard me clearly now? Please, whites only, no blacks in here. You want to keep your job? To keep your job, no blacks in. Whites you may let in, but no blacks. Yes. The blacks come in, no job for you and no job for you. Gone. Madluphuthu. Lo mlungu phela mina ngimuza uchaza ukuthina lapha. Awuzwa indawo umuzwa uthi la kugage abantu abamnyama. Whites only. Whites la abantu abamnyama bayanukisa aba don't flash. No flash black. Yeah. Whites only sir. Okay. Yeah. Now let me show you what a clean toilet looks like Yeah. and how it must stay.
You see how clean it is? Yes, sir. Yes, sir. This is how the white toilets are. Clean and stay clean. Okay. Yes, sir. Okay. Yeah. Clean. Clean. Yeah. Okay. I'm off. So look after the place. I'll be back. Okay, Thank sir. you. Bye-bye. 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 See you after hours. See you after hours. Kata lupa lumnya. Vala komlunga ubona vala lumnya. Ngikadongena ngokaka. Hayi angena abantu abamnyama la, ngena belungu kuphela. Kathi sewupasa uhoyila. Hey, yendoda. Akho umuntu omnyama la. Yes, lalela ungamraseli mfethu nawe uyazi abantu abamnyama banokisa amasimbo abo. Tu nangomunye. Uzoshiya amakaka womngqusho la. Nidla amasi. Madoda, ngithi ngiyangena madoda. Hey Chula ke phupha. Ngikela ngilalela. Umuntu omnyama amasimba akhe ayanuka mfethu. Sicela ungena belungu kuphela. Uzonukisa amazambane wakho la. Abelungu. Uzonukisa amazambane. Ungena kanjani? Imali babelungu. Ngina manje. Bo, uyakuphi? Uyaphi? Akuchanywa la etoilet yabelungu le. Umnyama wena uzibona? Manje ngiphathe amasimba manje. Amawayo kuphathela le amasimba wakho uyaphi? Baba, lalo mlungu usitshela ukuthi umuntu omnyama kangeni nje nhlobo. Mina umuntu omnyama lalela ungangirashi. Uthi umuntu omnyama uyanukisa amakaka ayanuka. Umthetho. Niyakwazi lokho ngoba nani nishiya amakaka, nani kaka niyashiya. Angithi niyakwazi lokho. Ikada nethishu yomlungu la. Hamba baba. Hamba kaka Samuel. Tshela lo murungu lo ngizomshaya ngimubulala nya. Alright, hamba ke. Uzolo usitshela nonsense. La sikhathile la samaphoyisa la. Manje ngizinyeza indaba kabani? Indaba yakho. Amakaka wakho anukela wena. Itoilet lena yabani nabani? Hamba esigangeni yabelungu le. Angesigangeni. Whites only. Yeah. Ngizovinyela manje phakathi kwenu phambeni kwenu. Nyele sithi. Yo, sus. Ngana. Hamba kaka. Sus. Uyanuka lo baba. Yo. Kohlakele lo mlungu lo. Njengoba bengalalelanga-ke besasebenza etoilet lapho umlungu wabaxosha base bethola omunye umsebenzi e-restaurant. Sesixabene nawe wemngani thina besithandana saqhathwa ukisi. Sesixabene nawe wemngani thina besithandana saqhathwa ukisi. Usungabula kanjani mawenza nje? Usungabula kanjani? Kodwa ziphutha manje. Shothi ngikuyodwa. Isaza basesebhizi ngayo. Okay. Ama-rosa flower 25. Basabheka amanye Faka bokunathela. ubhotela omningi. Okay. Please. Awungethi izinto kusula izandla ngesibidi. Okay. Please. Pleasure. Faka isandla sekhaya. Hey, what the hell is this? Didn't I order drinks 10 minutes ago? How long does it take just to pour a drink, put it in a glass, and you still get the bloody drink wrong? And I asked for a bigger glass. What, are you stupid or what? Have you just started here? What's going on? Your service is up to shit. Uyangithuka phela uthi shit. And what's that supposed to mean? Uyangithuka mlungu na uthi shit. Please, man, your place is so full of shit. You know, you don't have to serve anybody. Have you been working here long? This is your first bloody day. You obviously don't know what you're doing. Right. Because where's the tray? Where's your service? You're hanging over the table. You're spitting in my drinks. No, this is unacceptable. I'm complaining to your boss when I'm finished eating it. All right. You heard the lady. Take these glasses back. Get the big glasses. And please, better service. Hawu kodwa Nkosi yami labantu banebhadi ngempela nakuleyo restaurant le abazange behlale ngoba phela babengenalo ulwazi olwenele lalo msebenzi wase-restaurant. Lethana. Babonise ukuthi thina senza kanjani umjiko. Sibabonise bayahlanya. Yeah.
Perfect. Bangayisuza. Akabheke yabina. Besi. Mina ningajeli umuntu nithuke ngimtshela umlungu ukuthi ngenzeni hlangana nanerenki uhlangana nemarenki yeah usebenzani Much better. You see? Not so difficult. Thank you. Thank you. Hawu-ke njengoba basebexoshiwe restaurant lapho bajabula kakhulu phela ngoba bahlangana nokhomanda ngonyama wayesebanika umsebenzi omuhle ukuthi babe maphoyisa bawuthanda kakhulu loyo msebenzi ngoba phela vele lo mfana wayefuna khona ukuba yiphoyisa lokho yabo wabazayithi wena wabazayithi wangifaka kathathe isandla sakhe fanele sabaya amadoda yes wena sibiklo lahle sibiklo silahlekile se ngiyafuna ikhobo sakho ngiyazimolda ezakwazi wabo umthetho ngiyangizwa no ngiyangizwa no yini wathi akula wena mfana uphethe amakaka se uphethe amakaka yes sir all right wakaka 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 bawamdaleli mfana wami usoganga layikhaya wangibona usoganga wangadaleli umthetho wami usoganga hey yaphansi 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 wangadaleli umthetho wekamta kwakona usoganga uzakwenzani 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 wathi yaphansi sesiyayishintsha-ke nena siyayishintsha ungilalela yes ungilalela yes akade ngizwa ningilalela yes beka mina wakak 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 Toulouse, back the boat. Yes, sir. It's your chat, my Japanese. Back boat. Back boat. Back boat. Salsiga le kek. Salsiga. Salsiga. Salsiga le kek. Salsiga. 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 Salsiga le kek. Salsiga. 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 Salsiga le kek. Salsiga. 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 Salsiga le kek. Salsiga le kek. Salsiga le kek. Salsiga le kek. Salsiga. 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 Salsiga le kek. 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 Salsiga. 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 Salsiga le kek. Salsiga le kek. Salsiga le kek. Salsiga le kek. Salsiga. Sajeni mkwanyama. Maona. Sigale keke la masimba kama polisi ambo. What is the meaning of sigale cake? Aw mama. Sajeni ngwenyama. Khuza ka sigale cake. Awusweka onathaba condom. Kamehla abuwa ka taba ya hore flesh to flesh is delicious because there by condom we get oil of a monkey. Sajid, be afraid for flesh to flesh. Enter the condom. You will appreciate. So delicious. Sergeant, when you talk about cigarette cake, just close your mouth. Bathubuthi ombeshe kubani omkhulu ujabule kakhulu nikwazile ukubekezela la ekhaya nakwazi ukugcina umthetho la ekhaya
engiyithande kakhulu ke nena kaka lokaka la kuyakaka phela kudlalwa phela uyazi into yakaka phela kodwa ke balifika elokishini ngingalinge ngidlale ngokuphoyisa abantu nizwa kahle ni okaka yakaka elokishini nizwa kahle angithi thina sifithi shayi khona mfana wami ngithi ena kubolile iphuma ubolile manje nawe khuma ubophe ungahlala abakaka nje ubophe ubakakise nabakakise yakudlalwa okakayo makakake manayekele yini uyabona nalaba sajeni abaya ema-airport bangenama-airtime bayobhizi bayohlupha ama-tourism wethu sizobabopha siyabaqeda finish bazonya nawo labo tsotsi la bonke labo tsotsi bala elokishini bazozwa ngathi sobafaka isikathu lezo shoti bale shoti wena aphela wena ukala sathi constable nami sengiqualified ngizakubopha assault ngizakubopha yeke ukuphapha soyaphapha manje soka nawe usajeni ngonyamalo unonkosikazi wakhe kodwa unkosikazi wakhe akayiphethe neze kahle uyajola awubheke nje lana simbona inyonyoba ufuna ukubona ukuthi ngabe namhlanje lo nkosikazi wakhe uza nayiphi indoda Charlie, hey, we had a nice time in Kanjias. As we get I was gonna stay the whole night. Imagine for some. Ha! Charlie! Yizinto sesayilesa msini wami. Kanti khona nawe. Hayi, ungiyekele. Uyekele. Wena! Ufikani msini wami wena? Ewe! Bastard! Phethe nesize amashamba. Nesandla samasindingana nokulingana nje kuyinkulu ngakhona. Hamba la swine. Uhamba lokuqala ke lo madlu phuthu nokhumalo bephuma phela epolice station ukuthi beyobamba igebengu Omathanda lenja ithengisa imbamba nensango ihlala la ihlala khona la okay namhlanje ke izobona kahle so balisa ibhuluka amasimba bezogcala ibhuluka amasimba kuphela lento yabo yokudayisa insango le bloody swine siyababopha siyabangena siyakena ke siyabangena siyababopha izayile sayithi hlala la lo muntu odayisa insango ngithi akekho hlala la lo muntu odayisa insango ngene shit aningezwa ukuthi ngithini kini funa lo muntu odayisa insango man lotshwala la angidayisa utshwala la wos ya sinithole kahle yes ubani womtizi imbamba nensango la uphi umnikazi wale ndawo uphi uthe mabefika kwenye indawo hewu umadluphuthu wathuka kakhulu wayebona ukuthi uStux uyena lo kanti owabulala umayo umfowabo Prestuki mina nje ngizobonga nje ukuthi wayibulala inja noma bokumfowethu nje mara bekahlupha umphakathi yabulala aripa udade bethu nabo cherry bethu ngiyabonga ngizobonga nje Prestuki ithengisa wena noma yini oyifunayo noma yini unene ngithi le shoti sinike isibhayi bheka manje siyapha manje Prestuki sizobulisa ayikho le problem sizothi nje thengisa yonke into hlala oyifuna phansi niphuza le mbamba hlala phansi setshele wona man hlala phansi yeyela imbamba komo tkana phuza imbamba thina manje phuza mbona Stand up and do piso. Someone fire. So woman, stand up for your children. Stand up, piso. Stand up, man. Stand up. Look jelly. Look jelly. Man, come on. Stand up. Stand. Look jelly, man. Man. Look jelly. Man. Look jelly. yeka mbamba kudlalwa
omadluphuthu laba masebedakwe imbamba heyi abacula umhlolo awuzwe nje helele awu ngiyaqala ukubona umadluphuthu enje Mano, mano, dá-me a rama, You can tell me what we're trying for. You can't help it. No, we're trying for. You know, we'll die for you. I will live for you. I will die for you. I will cry for you. Oh, no, it's true. Everything I do it for you. Hey, Shabana, ngathi ngubrendi ne ubrendi futhi. Njani madoda? Khona. Awusiyabona. Khona kumanje. Hlalani madoda. Hawu. Ngempela khumalo ngiyajabula ukuthi bona ufika la ekhaya madoda. Nawo madluphuthu. Kodwa ngiyazi into ezokuthi engijoyine i-police force madoda. Ulwa necrime. Nobugebengu. Yebo into enjalo. Ngoba ngempela manje ngingasebenzi madoda. Ngeke sizwane. Ngiyabona ukuthi manje nisebenza kakhulu madoda. Hawu, izinto ziyohamba kahle. Kodwa ikhona into eyodwa engihluphayo madoda. Abantu abanga against thina laba, fanele sibabophe. Khona isigebengu esikhulu efanele sisithole madoda. Hawu, I'm ngambona la. Ngingambona lo muntu engikhuluma ngayo. Awuthi seke simbuleke nibheke la. Ngoba lento zinhlupha kakhulu. Igama la kaThixo. Ngicela ukuthi nibheke kahle madoda. Hawu. Ngiyambona? Ya. Nake ngambona lo muntu. Nikeza abantwana bethu ama-drugs notshwala awuyibheke nje necherry yakhona uyayibona ukuthi le ithole Hillbrow. Lona-ke uSipho noNandi intombi yakhe umgulukuthi wesigebengu naye uSipho lona yena-ke udume ngokuthengisa zona izidakamizwa lezi udila ngama-drugs nako konke nje ubugebengu obungasile. Yingakho nje uNgonyama waze wacabanga ukuthi eqashe labo bobabili abangajwayelekile ephoyiseni ukuthi babambe sona lesigebengu singuSipho kanye nayo intombi yakhe le enguNandi. Yeah. Oh, sanibona. Ngena. Same problem. Unoshukela, ngizibhayivuki. Mr. Mapela. Silver Fox. Nalo-ke leli khehla lalikhohlisa uMayo nabangani bakhe lithi liyinyanga kanti kwalona umuthi loyo luthatha kuSipho. Ufuna ube ngakanani ukwaye wakho Silver Fox? Ngifuna ube strong nje impela. Proko phansi. Bheka. La manje kuleli khehla lo kantu. Sekaleza umuthi ke manje lokuthi akhulise 45. Khehla labantu liziphelele. Tshela mina. Nabona labantu abanje abantu bokuvalelwa lapha. Baby. Take over. Yes, baby. Kanti umuntu wesimanje. Come on, wampa baby. Uzizwa kanjani? Yes. Wampa. Uzizwa kanjani?
Ngizangahle. Badala uhambe usike ikhekhe. Ngixekeyazi ukuthini. Ayikho lento esiyenza la baby. Awubheke nje namhlanje lo tiki esiwenzile ama-peanuts phela lawo. Nami ngifuna ukuba nswembu, ngifuna ukuba isikhokho njengoba ukhanyisile embawo. Drive imoto egrand, drive imoto enkulu, ngibe isikhokho kuziwe ngami. Khathele lempilo. Khathele, wanna be rich. Wanna be a millionaire baby. This is bullshit. So fani silye vethi nabo khanyisile mbawo. Ukhanyisile mbawo uphethe umadla. Ana lenja le iphethe imali. Nami ngiphethe isikhokho. Phethe nje wena. Khathele lento. Make a plan. Njengoba phela simzwileke uNandi ethi uSipho makenze iplan. Wahlala phansi uSipho wacabanga ukuthi kambe imali yokwenelisa uNandi engayitholaphi. Lo mama enimbona lana ke yisiqiqi kwesikhulu esasithandana nosomatekisi onemali eningi. Wabona kuSipho ukuthi ngcono akidnap yena lo mama ukuze athole imali eningi uma phela indoda yakhe isimkhulula futhi wayemnyayisa kabi emdina lo mama ngoba wayezenza umlungu. How many times must I tell you? I'm not Mrs. Zwane, okay? I'm Mrs. Swain. I've been waiting for you for over an hour. You're late. Get your ass in. I can't believe this, eh? I'm sorry, Mrs. Swain. What style would you like done to your hair today, ma'am? Nothing fancy. I just need something simple. I'm going to some important function, eh? Tande Swain speaking. Good evening, Mrs. Wayne. Mrs. Smith calling here, your daughter's school teacher. Ma'am, I have so much bother you. I was very sad today hearing your husband repeatedly speaking to your daughter in Zulu, and you know we don't appreciate that in school. My what? Your husband's, ma'am. That stupid man. I can't believe him sometimes, you know? How many times must I tell him that I don't like Zulu? Mrs. Smith, please don't worry. I'll straighten that man when he comes back from work. Okay, thank you. Bye. Don't worry, Mrs. Wayne. My husband does the same thing. But he's worse. My kids speak Venda. Can you imagine? Venda? Ugh, that's even worse. Oh my God. How can he do such a thing? I don't understand why they can't live with the times. I mean, this is the 21st century. People must get with the program now, you know? We can't carry on speaking Zulu, Venda, Pedi, whatever language, you know? It's English or nothing. Mr. Dwayne. Here we go again. I'm done, Mrs. Wayne. Are you happy with what I've done to your hair? I'm extremely happy. You did a very good job. Anyway, Ribs, how much do I owe you, darling? It's 300 Rand for house calls this day. That's nothing, even if you stayed 1,000. I'm floating in money here. Thank you very much, Mrs. Wayne. Au revoir. Let me wash you out tonight as well. Tandi, uyaphi masulungisa imali ebusuka ngakamntakwethu? First of all, you silly man, I'm not Tandi, okay? How many times must I tell you people? I'm Tande. And where I'm going, it's none of your fat ass, okay? None of your fat ass business. Anyway, Mrs. Smith from Bongi School called. Apparently, you're still speaking to Bongi in Zulu. Kunani mangikhuluma nengane yami isiZulu? Angithi ngumZulu. Oh, sengiyabona. Ingakho uthatha ingane yami ehlahla nomama wakho. Ngoba ufuna ngikhulume naye isiZulu. Doesn't matter. I'm off, Mr. Zulu man. Don't wait out for me. Nakuba uSipho semkidnaphile lo mama wasecabanga ke ukufonela indoda yakhe ukuthi izomkhulula ngesamba esithile semali. Yebo. Uzwana ukhuluma. Ngikhuluma nobani?
mina ungazi futhi angeke uzongazi. Bengifuna ukutshela nje ukuthi ngiphethe isimatsatsa sakho. And futhi ngifuna 5 million rand. 5 million rand? Ukuphi yena lo mfazi lo? Awu. Imali engaka? Niyoyithola kunyoko lo mali leyo. Mbulaleni manithanda ngisamfuna. Ya? Uthini? Ngithi bulalani leyo nja. Kuyoba nincede kabi. Angiyifuni. Uthi singamane sambulala lo. Uthi siyapeta. Ngeke sithole 5 million. Yahambe nje. Yahambe nje. Yahamba. Jani, indoda enjani? Sometimes was right. So this is 5 million. usomatekisi wajabula kakhulu uzwa ukuthi unkosikazi wakhe oyisicwicwici esinyanyisayo bamkidnaphile. Wadansa ubusuku bonke ezijabulisa phela ehelalisa khona ukuthi bamkidnaphile unkosikazi wakhe lo ngayengasamthandi kakhulu. Yahambe nje. Ngapha-ke kumadla uphuthu nobaba wakhe base kubahambela kahle ngoba phela siyababona sebezinkunzi malanga zosayitsheni base besemaphoyiseni sebethatha nezitatimende sekumnandi sebethola umsebenzi. Indaba manje wadonga isitulo manje kagogo. Ngithile mkhokha mina ngiyacela ngoba ngisebenza kulesindaba esengikhulekayo. Yini ke? Break. Barebe bantwana ke. Ubona umntwana ngithi la ubona mina. Yimo ngishiwe la. Ubarebe wena. Yikudoda lesitulo sethu ngamasimba ukuthi akuhlala ubuhlungu. Ngicela ngitshela ukuthi ubuhlungu anything ngicela ukuthi udile ngekhisa and manje. Abona inspector lama rights wamanje angisawa understand. Okay, ubani igama lakho? Ngithayiseni. Umfana uyintombazana. Ubona yini ngiyacela ngitshela ukuthi ngithayiseni. Ngithayiseni ngomama la. Nickname le. Kamela mama phela uhlala. Okay, Thabang bani? Thabang kakhulu. Okay, Thabang kakhulu. Okay. Yenzile kupleto lakho. Ezonfo. My grounding. Bofuna ma grounding. Nasemahlathini. What time? Angazi. Ngokumnyama kunyama. Kunyama kusobala. Angisiyo uyakho mina ngisemsebenzini la. Yep. Mangikhuluma nawe nje. Otherwise ukusikile mpina yosenze. Okay. Umbonile mtheke.Spektri kanjani? Ukuribe kanjani? Njani? Ngicela yonke into ungashiyi lelix. Ngifake ibhodlela. Bhodlela. Emlomeni. Ngora then wayifaka imoto. Usho kanjani? Okay. Mina le ndaba ezinokuphazamisa ngicela u-inspector aqhubeke nale ndaba yakho. Inspector, ngicela ungiqaphele indaba. Udadewethu umfowethu udadewethu bamenze njani? Isihlale kuphi lapho? No, right now. Bamenze njani? Kuphi olonye emaground esizolifaka. Angithi thina sazi ukuthi kune-chocolate box ngoba nawumfana intombazana nabakushaya la esibuni bathi bashaya i-chocolate box wena ukuza kanjani bakufake ibhodlela. Angazi uzabafake ibhodlela. Inspector, umfana omuhle nje mina into engiyibonayo ngaba ngiyiqazile yena. Sis
ucabuza mina ngamazinyo asolo cabanga ukuthi sekubhizi ucabuzana namazinyo asolo anduke kabi kanje futhi uthi uyabageza nje into yokuqala mfana ntombazana ukhuluma ngamazinyo wami uthi umlomo wami uyanuka uyabona la thina uyashikha shit itayikhaza lentelo yakhe abantu bama-right naba umuntu amangabosho aqala ngama-right wakhe ukuthi afonele ikhaya yakhe thina sinamashikha thina sinamashikha lama-ATM elobhomayo lama-right awasasebenzi i-government yala e-South Africa iphethweni amashikha chokaka mfana wangu la uyasibona masithi thina asinakhathi ama-human rights la uyabona la awasebenzi ama-human rights siyakwenza so siyaphuthiza nalesi number yami 1045 ukhomanda lona wayesebathanda ngampela futhi ebathembile omadluphuthu ngendlela yokuthi babe imisele ngampela ekubambeni izigebengu lezi njengoba wayeshilo ukhomanda uNgonyama ukuthi mabazinyise izigebengu babe kwenza ngampela lokho akukho sigebengu esadlula komadluphuthu babe sinyisa Right side! Yes, what another winner! Yada winner! Kokota sulima fedala. Yata pesu. Bega la winner, bega la santa winner. Yeah? Yata fedala no that shit, nigga, get shit. Yeah? Nigga, get shit. Nigga kokota. Yeah. Fedala na. Wo. Yata nya ya. Dile ya human rights za dawa. So the squad. Ida. Kana pasa winner. Let's look at oh, what's she last time, right? Yabona ukuthi la maphoyisa wasawenza umsebenzi namajaji. Wena mfana. Uphuphe kanjani manje? Yazi ukuthi bekumele siyenze kanje. Ngicela ukuthi ungcolele namajida wakho ukuthi hanizo. Samela ngemali ekhulu, awubambe kanje. Uyazi ukuthi uzongizama ngemali ekhulu. Into ijwayele fight. Yeah? Into ijwayele namba nebribe, yeah? Into ijwayele namba nebribe, yeah? Angibribe mfana wami. Ungizwahle. Sokuphula ikhanda manje. Ungizwahle kana madlanyana imadlana nje. Lento le imadlana yini bona lo? Yes, bribe akomanda lo muntu. Yewona. Ujwayela kahle. Thatha lemali yakho yosambi yoboshwa njani? Asambe wena manje. Thatha manje. Zingena zonke futhi lezi zinto zasambi. Sambi. Usani yo shit. Usathana abamnyama babhabhe lokushini. Usathana babhabhe lokushini. Buka papa. Stand. Get out of shit. Get your bloody swine. Get out of shit. You bloody swine. You bloody swine. Get out of shit. Get it. Get out of shit. Get it. Get it. Swine. Ngicela ungenzele nje ifavor mfana wami. Mawusuka la, uthathe le moto uyise le emsebenzini udirector i-chief director angithatha ukuthi wabuzula ngemoto emsebenzi. Hayi imoto enje, hey. Ungizwa kahle? Ngezwa nje. Uzongithola kahle mfana wami. Never. Uhambe kahle mfuthu. Promise. blind man yiyo le nje le
wena uyangikhumbula Ngikhumula kanjani wena ungazisho ukuthi ubani? Yimi loyana womkhaba hamba nabafazi bakhe abayi2 ye blood playboy you shit. Manje yini engathi zimisela ukula nje wena? Ya vele ngicabangani. Oh, I'm bored. Shit, ngoba nguthi ungashaya umuntu omthetho. Ya. Shit. uMadluphuthu kwakuyindoda enenhliziyo enhle ngempela noma babeseshayine kangako nempumputhe leyo kodwa wacabanga ukuthi makayingenise emotweni bahambe bobabili bahambisana esibhedlela ngoba base belimazane ngempela. Labini! What's going on in Exo? Huh? Angazi mlungu wamuntu omnyama yahlupha unjalo umthetho wakhe. Kharas in Exo. Angugida khona bakuthanda kabi. Abalala ubusuku bonke. Bahlupha bayikathazo. They're gonna get it. They're gonna get it. Down him, babes! Down him! They don't belong here. Down him! Just down him, babes. Down him. Hey, man, what's all this noise? What's your problem? Find your people party properly. These white people living next door for fuck's sakes. Do not. Act civilized, all right? Dula, Turn your Dula. bloody music down. I've had enough of this shit. Man, get lost. Manini ngawe, man. Usek, man. Usinika nyoko. Yeah? Uthini? Uzile! And now, what you gonna do? Black people making a noise. Why can't you say people are making noise and say black people are making noise? Now, what do you want me to say? Give me your address. Yeah. They asked no here in Malibongo. Okay. Yeah, we are on the road now. Yeah. Let's go on the road. Lama lepono lekutshela ukuthi kunabantu abamnyama abenza amabala banomona ngoba abantu abamnyama sebadlula kumasaba bangaka bona banamaphula. Hey, family. Yeah, police. How are you? Not well.
What's your problem? Can't you hear the problem? Are you deaf? There's a big fat party going on next door. New people moving in our neighborhood. People are having fun next door. There's a party over there now. Yeah. Someone said you said Musuranyo. So if you said so, there's a problem and there's a problem this side. Problem plus problem equals to no problem. Is it? Yeah, let's go. Let's go. Party. You're Let's go. seeing a Yoko too. What's that? Inspector, umazelaphi lo muntu? Hayi. Inkunzi ye-blowjob awubona umlomo wayo. Shaya ukushawuda wena mntu. Nge-blowjob shaya unye uzikakele. Shawula. Ukusanga njengenkomo. Yes. Uklas kuthina wena ni. Okay. Into yakho le uphume into yenzayo. Isala luwe passport. Ozanda. Isala sheshisa. Dakiwe shit. Yeah. Nenza ngani lento? Nenza ngani? Baba, yilo baba lo. Umfakani la. Isinkwa. Yeah. Esibrown. Yeah. Ne east. Neshukela ile emoto lento le moto. Esidi yakho. Iyo baba le iyo. Letha la ngombonise. Amhlala phansi. Umbonisa amasimba. Yabona ke wena? Mina ke ngigcwalisela yami ingredient kuyashoda la. Kuyashoda la. Yabuya, yakufaka yami ke mabonisa amasimba. Cabanga ukuthi sibheme insango thina siya kwi-course. Mara kumnandi ukuba i-shit cop. Sengibuyile. Phuza, usalenda. Usake. Usekahle. Uso yakho hlala. Shit. Phuza, fundela le fucking acid wakho. Phuza. Phuza wena. Stuks. Hayla, pare nje pare. Phuza. Abasazazi nje. Yawuzo. Ozifasa la thatha le pizza ngotweni. Faka emkodini. Sukuma. Okay. Yabona nina. Ngizeke liphinde nje niphuza imbamba nyapha. Nanibopha yanixolela namhlanje. Lucky day shit. Sambe wena. Phinde ngibone niphethe le. Babuya bengasadla inkomo madluphuthi ngokomando omkhulu uNkonyama. Base bezomlanda ngempela ke manje uStux ngoba bengasadlali futhi base besihlome bephelele.
Sergeant, thina we are shit cops. Siyawenza umsebenzi. Njengoba usho ukuthi wasibona e-restaurant. Sasebenzisa nje indla e-restaurant. Thina we are shit cops. Siqalile ngawo studio. Siza kulodzi mfazi wafunga ukusebenza. Ayikho right. Bona abantu banama right. No human rights. Barape abantwana, babulala abafazi, basitontshela imali zethu. Basikhuthuze emarenkini nasemabhasini. Bulala lezinto manje. Lapha bantshontsha ngaba kusho ukuthi omadluputhu laba basebenza ngempela ngoba nobugebengu basebushabalele lokushini sekusho khona phela ukuthi zonke igebengu seyisabona lamaphoyisa amasha angomadluputhu leje mfazi wami ihlala la ihlala la oh lenja ihlala la phela uyazi commander ukudla umfazi womuntu icrime leyo asingene leyo sayibopha ngathi khona futhi mfazi wami ukubanye umbonisa oh well mbani wami iyoni ndiza hle ngibamba la yale abahlala phansi indoda akusiwona obesijayiva naye emakhishini ya uyena udla abafazi babantu kanti ngathi ujayiva kamnandi so uyaphaya ahlala phansi sukuma njani yo commander impahla engakabe yidla umama sekhaya abe imbulala wena kusukuthi bosowuswima nje yebani wazophetha nawe wena wazophetha wena ngizokufaka le nhlamba ekhanda khona manje umtshela ube ngiswima wazophetha sikhulumela yes okay sergeant asilalela ukuthi thina wena uhamba umosha udamage nje wena awumtshela bhukwama umzeka ngakho mfazi wamanje into yakho ngiyenzanga kakhulu ngiyenzela i5 hayi wena uyi5 Você não é polícia, você. Vai-te embora, você. Você não é polícia, você. Aqui estamos a fazer dinheiro. O que você quer aqui? Hã? Você é polícia de onde, você? Você é polícia de onde, você? Hã? Vou te lixar. Você não é polícia, você. Eu te falo sério, pá. Sachi, tu vula lenja le. Futhi khuluma nesiPutukezi. Asabi pari thina la. We are shit cops. Yeah, top guy. Nifuna inyindi ne? Sachi. Nifuna inyindi madoda. Niyazizwa ne? Wo commander, uyabona manje laba sibafakela ama-fighting specs. Timer. There's your pen. Sobabonisa umhlola manje. Abafana bami. Faka. Yeah, yabona manje. Hlala abantu commander. Papa. Janela amaphoyisa nyana la uthatha itshotsho mina. Ngithatha itshotsho mfana wami. Yokushofa wami uqhaqhazela unyaka wonke la kimi. Yokushaya. Yaphapha. Omadluputhu basebebambe zonke igebengu kodwa babehlulwa uSipho lona ngoba lana sibabona besehonji lakhe. Uthulelani? Excuse. What Swai. Please, what Nothing I'm told.
Somgala. Somgagisa. Yena ngumthusa wena. Unganosipho. Oh. Madoda. Ngiphethe i-AK47. Angiphethanga nix mina. Naba nebhamu. Ngicela libekele zwebhamu phansi. Nganceda. Hayi. Sesobuza nje ukuthi ama-contract athengiswaphi. Hayi, futhi ke isithanda ukudlula nje sizobona ukwenzekala la ekhaya sizobona basipho. Khuma phela kwase. Lenja ishiye itape recorder back. Mina ngiyibonile. Bonile. Khathalele ngazilenja nje. Yesiyaye. Ukhala ingqondo zethu lo muntu. Asambe. Yazi. Fanele sabe senatali. Siyofuna vona. I'm sure ade uthengisela abantwana besikolo lezinto zakhe, uthengisela izalukwazi, uthengisela abomkhulu, uthengisela abobaba. Kumoshakele phela manje. Ufuna ikhumfulo. Fanele sihambe ke siyofuna manje. Asingamthola nje, somgagisa. Somgagisa la singamthole Natali, somgagisa. Lokaka sayitshela. Asamba kabuya, asamba. Alufakwa. Yes, Commander. Lenja bathi hardest criminal elale endaweni enje. Ake sibheke-ke bakwethu ukuthi oMadluphuthu baphelelaphi njengoba phela basebejutshwe ukuthi behambe bebheke eDurban beyofunana naso isigebengu esikhulu leso esasingatholakali okwakuyigama laso uSipho. Uyajole next door. Ay baba wami uyajole next door. Ay uyajole next door. Oh baba wami uyajole